Sawubona bhoda yami unjani? Igama lami Okay, so let's go. You should have done this intro before this. Cake. Come on. Ija izala kangaki ngonyaka? Hayibo. Isitho somzimba esihlezi simanzi. I can't feel myself. Kanjani? Like I think it's getting in. Uyayizwa? I actually can't. Mina ngiyizwa. Ucream, umnandi. What is? Yenze pyramid ngiyasko. Ungcabelani? Ukunuka ikhwapha impilo yakho yonke noma ukunuka umlomo impilo yakho yonke. Ngikhule nginuka ikhwapha impilo yami yonke. Can you feel your face? I can't. I mean, I can. Oh my god. I can't feel my face. Hayi, ungayisho le wonto. I feel yours. Noma ngiyabuza uthande. Sawubona bhoza. Awulange benzi. Asiqaleni. Mandisa Khezo lena yintokazi emanzi andonga inkanyezi ekhanyisa eqhakaze ngomnyameni. Hello my boss squad, welcome back to another video. Igama lami nguMandisa Khezo Sibonga, and today I have a guest and this is a sit down video, and you can tell from the title that what are we going to do? Introduce yourself. Okay, guys, for those who don't know me, igama lami isiZulu, ngiyi-content creator. Ngiyajabula ukuba lana nginema Boza squad. Come on. Lala boza yami, so namhlanje I have 15 questions in isiZulu that I will ask Ulangelihle, and naye she has 15 questions in isiZulu that she's gonna ask me. But the trick is, we have taken ayibo sesiqala isiZulu manje pe sithathe sithengile. We took we took sithenga ama-edibles sase sathatha ngehora elidlule sathatha kunye edible yabo ikheke ugcoye Papa Pig ugcoye sase sabona ukuthi after 40 minutes alisibambanga sasathatha elinye so so besikhuluma isiZulu nje so no so wayibona nje uyabheda kodwa ayinyangiza ukuthi ngithini asiqaleni qale mina noma sidlala rock paper scissors. Yeah, okay, rock paper imali ayibo okay Zulu mathe paper wena. Match paper scam. Okay, match paper scam. What did you go? Match paper scam. Match paper scam. Look, when you laugh, you are poor, my friend. Okay, all right, we are group. Oh, okay. Okay, isho into yodwa eyithuluzi elingatholakala egarage. Bize ngegama ngelezulu. Hayibo. Yazi ngicabanga isifanele. Oh hey. Isifanele litholakale. All right. Isko drive ubufuna ngisho njalo. Isikhulisa isigisi leso. Ispanele. Yeah, door. Okay, next question. So I have 100 rand match. 100 rand. So my first question is, Mandisa. Umbuzo wami wokuqala uthi umuntu uma elele ecabanga kuthiwa wenza.
Akusona ukujula. Kanjani manje? Okay, ngilele. Ulele. Uzwajula bo. Ngicaka leyo nto ukujula ngeke. Ulele. Oh! Ngithi mina uthayini usuke secabanga. Ulele uyacabanga. Uyaphupha. Okay, finally, nice. I'm moving point. Okay, second question. Okay. Inja izala kangaki ngonyaka? Hayibo. Kanjani manje? Go 4. Anaseluthi inja ikhipha 6 or Should izala u12 or 6. I don't get it. Inja ikwazi ukubuye kuphila izale idozen or U12. u12. Should u12 or 12. Ka 12. 12 times 12, 144 times 12. Ngonyaka. Yeah. Uzala ngani? Izala ngo3. How? But I was close. I said 4. Say dos. I said 4. Okay. Next question. So every time I say the next question, Suppose. So the next question is. Looking Uyabuka? you looking ngephutha Okay. Mike. So number 2 uthi isitho somzimba esihlezi simanzi. Isitho somzimba esihlezi simanzi. Kungaphakathi lokho. Hayi, angeke ngikutshele lokho. Isitho sibanjani kanti? Like isitho. Isitho somzimba, yini izitho zomzimba kanti? Ikhala. Ngithi isitho like isitho somzimba esihlezi simanzi. Awulimi. Ulimi. Guys, uthola kanjani ulimi? Ngeke graduate then ngayibambi lento. Okay, next question please. Okay. Lena ngathi izoqala. Useyiqonda ukuthini umuntu uma ngabethi ugubhazela uthotholwane? Angizanga. Useyiqonda ukuthini umuntu uma ngabethi yena ugubhazela uthotholwane? Ugubhazela uthotholwane yini lona le? Athi ngenze. Avuna qamba mangeqala ukizwa into kanjalo ngicabanga ukuthi futhi kumnandi kulomzulu yazi nje. Ngiyaqala ngemina leyo nto. Imali athi ngwenzela umzekelo. It's I can't feel myself. Kanjani? Like I think it's getting in. Yes. I actually can't. Mina ngiyizwa. Cream. Umnandi. Yeah, the AI. Okay, now I'm getting distracted. Okay. It's morning. Can't forget. Ice cream. Umnandi. Gang. Cut out ice cream. I was saying. Umnandi. Gang. Imali wawenzani inkathi sesibonana lapha eBrown Sugar ngenkathi ngokuhlangabeza into ade uyenza angishutha umuntu ngangitsaba ngangijabule so shit ukujabula kodwa ngiyeqala yini ukugubhazela uthotholwane hayi ngaze ngakugubhazela uthotholwane ngithilele ngigubhazela ngathi sikhupha umswalelo kuyisisho kodwa yizwa ngathi sikhupha umswalelo lento ishoyo isikhupha injana ngazi nje sikhupani uyayizwa Skazi sikhupha siyakhupha kodwa. Question number 3. So inkomo eziwu5 zinemlenze emingaki? Okay, if you're dinner 4, should see 4 times 5. 5, 10, 15, 20. What about this? Here's the pyramid in the high school.
got it right. You got it right. I got it right. Sakubongela. Okay, cheers. Okay, I feel like I'm going to have a cool. It was on any hippo ngesizulu. Hippo. Itongezwe ikaba ngithini? Mamos. Hayi. Yini hippo? Hippopotamus. Ngisayisindisile lezo. Kusayini? Kuthiwa yini? Hawu! Imvubu! Got it right! Imvubu. Uzuma uhlalaphi? That's too easy for a typical Zulu game. So easy. Hayi. Yayigephi? Iyayenzelwa kuphi i-World Cup last year? I-World Cup. Imbuzi ngesizulu bandla. Nama World Cup abashiwo. Abashiwo ngesizulu bandla. Yayigephi? Ini. Imhlaba ukomiso. Yala ngonyaka odlule. Awu. Lapho kunamatshe. Ya hlabathi. Ukhona hlabathi phansi. Ngingesiklo. Dubai. Useduze. Okay. Egypt. Iphinde ibe Oh, Qatar! Come on. All right. Okay. Next question is ukukhumba ubanjani musaklazi? Like ma uyi imbewu. Musaklaza. Uyabombe. Ufike ukuba lapha. Musaklaza. Musaklaza. Usuklaza. Hayi cha, usaklaza phela usuvuthiwe Sengikhuluma usuklaza. ngombala ke mina. Usuklaza phela usuvuthiwe. Okay, pini question futhi. Ukhukhumba. Ubanjani musaklaza? Angithi wena uthe usuklaza. Usungakabi kuhlaza lapho usuvuthiwe musuklaza. Ubanjani musahlaza? La kuhlaza La kuhlaza. Ususamncane Kazi ususamncane. Umbala. Hawu. Ugreen. Ugreen ukuhlaza nje lokho? Angazi ongakhe. Ugreen angithi ukuhlaza. Usukunjani ukhukhumba musahlaza? Siyazi ukuthi ukuhlaza wona. Yes. Kodwa usukusanjani musahlaza? Usungakavuthi. Bengithi yona ayizala. Unjani ungakavuthwa musahlaza? Yini uyelo ngesizulu? Oh my God. Guys, I knew it was gonna be a problem to answer when you are. Ungamelani. Ukunuka ikhwapha noma ucabelani. Ukunuka ikhwapha impilo yakho yonke noma ukunuka umlomo impilo yakho yonke. Instagram nje konke kunuka ikhazi. Yabo mina manje sakhezwa. Ngikhule nginuka ikhwapha impilo yami yonke. So but angisanuka ikhwapha manje sengifaka izinto ezifakwayo. Phatha umlomo. Usaphathe uyakhuluma. Uje careful. Ufika nama ideas amnandi kuthiwa nje. Ngincamela ukunuka izinqa. Ngiyadlala cha. Ngicabela ukunuka ikhwapha guys. Hayi ngeke kodwa ikhwapha liyasho. Yazi uthi ungena eTaxi nje safuna ukuthi ehlangene nawe. Ulezo nje liqhoma. Uqala nologcina. Umnali bomZulu. Iqu loqala nologcina. Balo yokusenza uqhuba. Senza amakhoyisana. Kuba lo asiphili. Igqirha lengqela
Sunday. Kabela kabela Go Sunday. Uthini uba ubani? Okay. Say good news. Frontal, come on. Okay, should I ask you a question in now? the Yes, you can. I think it's alright. Aibo. Okay, ibizwa ngani lento efaka before 5 foundation? Prime. Guys. Sakubongela. Thinking. Gang. Lena ngithola inzima ke uncamilani. Ukuhlezi ukuba an hour late noma 2 hours early. Go yonke function, event. Waza yami wena uyazi ukuthi ngabe skhetha kuphi 2 hours early because I'm always late and I wish to change my ways, but I can never want to change my ways because if God wants me to lead me to the on. I am going to go. Ngizohamba emsebenzini. Come on. Ngiba elisonto. Come on. Woza. Aha. Isulu woza. Oh, Ngizoba elesontweni. Ngizoba elesontweni. Ngibe ele esikoleni. Nasiya. Ngibe ele enkonzweni. Emshadweni wami, emncwabeni wami, mina lo. I think I need to ungangeni. I need to buy different sizes. Mhlambe mina ngiyaphuza ubuni. Oh, okay. Ukwehla kuzofesathi. Dang, I ngisho like in terms of like weight or umncane. Mina I'm a bit larger, so oh, ukuthi i-release mina it's because umuntu iyaphuza ukufika. Yeah, misigoduza amafutha omzimba. Ngabe uthathe 2 nakhe. Futhi mina I took more than you. Remember when uphile wabathatha leyana. Let's say cake. Inkinga yonke isazogoduka. Mlazi. Uyabona ke. Qinisela. Mama, Cheers. for nomsindo. Azoma kade bona. Ngivalena manje fana bona ukuthi ngayicela. Ngiyazithanda umthatha iteke gula. Okay, yathi ngakho. Kwenze njani? Imini? Wena ubuzana. Kwenze njani manje? Nongeza singabona. Hey, no, ngeke ubone. Like you out of frame. Popcorn. Wenziwe ngaliphi fruit? Excuse me. Imali. Ngifuna ukuthi imali guys, ngifuna ukuthi popcorn wenziwe ngayiphi veg. Yes. Umbila. And that's on Period. lishishilo kuphela lepondana. Mandis. Ngificela. Hayibo. Number 9. Yes. Ubani ucwale ingoma ethi ayina. Dum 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 dum. I can tell you the title. Iyadlala TikTok, mengadlali nje ongangitshela ingoma Inda, sakhumbula ipiano isayintshi isavuma. Mina nje iyodwa ingoma engaze sazokhila bafuna. Akafuna umtshale ithi why yawo awutum Why Abe correct.
Abekho ready for vibe. Ubani uqale ngoma. DJ Maphorisa. Uya? Uba Gabs at the small. Uwenza it's the same person Udampula. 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 Hayibo yena. Udampula. Right. Right. Cheers. Nice. Okay, next up I have this song by who's this? Eddibles. Okay. Uyasizwa lesigubhi sinamandla. Sazokhila abafono. Ndangena mthatha. Nigga. Subscribe, bro. Okay, oh. Keep a chap in some lomeni, man. Must get steam. Keep a chap in some man. Must get steam. It's sweet. Liukhalo njani i-grapefruit ngaphakathi. Grapefruit, yini grapefruit? Uyayazi. Ninjani njengenantsha? Cishe njenge-orange nanje. Oh, grapefruit. Azi ngicabanga ukuthi njenge-pear. Hayibo, ayi-pear, ipintshi. Ipintshi. Oh, ipintshi. Oh, isiZulu. Ipentshisi. Yeah. Impiki. I-grapefruit. I-grapefruit. Ngaphakathi. Ayisewona orange. I-grapes. I-green. Ibomvu. I-blue. Ayikho ifruit e-blue. I-green. I-green. Ibomvu. Ikanginayisho ngoba libomvu. Libomvu. Okay, right. Ibomvu, right? Libomvu. Ibomvu, right, boss. Okay, the next question is iphuzwa ngamanzi. It's all iphuzwa namanzi. Okay. Iphuzwa namanzi. Uyithola kunesi noma kudokotela. Like iphuza ngamanzi, like as in like ithola kumuphi unesi. Like amanzi manzi. Like water. Today I'm drinking thirst. Okay, iphuza amanzi. Oh, like amanzi iphuza like drinking water. Sengiyalala. Okay, don't give me question. Umbuzo uthi iphuzwa namanzi uyithola kunesi noma udokotela? Kunesi. Oh. What the hell is she saying? Uyiphuza namanzi uyithola kunesi nodokotela. What the fuck is she saying? Please. Yeah. Okay, ngizimela ukuthi iphuza amahlamvu isisho thizeni. Yeah. Ngaphandle kokubheka amehlamba umuphi umbala. Ngaphandle kokubheka amehlamba umuphi umbala. Abram. Black. Hayibo. Green. Blue. Hazel. Abra. Begin Abra. Our commercial hook. Wool. Abomvu. Abomvu amehlaki. Angimazi ukuthi ngiphethe lapha lento ayishoyo. Kodwa abomvu. Can you feel the face? I can't.
I mean, I can. Oh my god. I can't feel my face. I I feel yours. no, mommy, what the? Imag. I can't play lunch. But. Hey, guys. Ha. Kulu accent. To kill the bastard. Stop singing. Somebody like big. Oh, no, so baby league. How? No, touching the. Ay. Oh, Photo. Gaga. Okay, I'm touching la baba go too. Sasala. No, Sasalo. How? Okay. Cheers. I'm taking this because my friend is not actually feeling anything. I not was throw my foot in. This side on. Go to Sungai Uji. Uji club. Amani. Woman. Okay. Take it away. Throw this away. La mama la pa. Yazi ngiyakhalela leli ubumnandi bani. Yeah. Ngathi ngawo. Leza mindi. Ngathi Ayibo amnandi. Amnandi. This is a bad idea, but we shouldn't be doing this. Wait. Okay. Binam saying Wait. This is half of half. We're actually having half of half. Do you know what the danger is? Accent. You're right. Yabona ucecela ngoslim. Ubuka mina lami ngana. Yabona uNkulunkulu afuni. Amnandi nayo. Ngaliqhubelelane la. Oh, singing good in me. Singing good. Sola. It's in a new memory as a TikTok. That's another question. Oh, but look, at the end, I got to answer has for me platinum. Oh, but I'm getting jail. Pause. Yum. And yes, I'm first. Then I say, I'm getting busy. I'm in a pause. Fun. Single with I'm in a pause. I am. In my gate by your own. It's like emotional Bollywood. Yeah, but you're being distracted. Please don't show me. Who I feeling? I'm probably shooting the video. Look at the who I feel. Veto. Guys, it's over. Hey, so wait. The next question is, please say a word in Chinese. Konnichiwa. Someone. Ow! Konnichiwa. Konnichiwa. Hey. In Mandarin, when you say hello, you say ni hao. Oh, by the way, Ipoza Yako is attending some Mandarin classes, aka Chinese classes. So James will be saying your team ni hao ma. Lele. Usus Mandarin. No kocha. Lele. Like this. Ne kao ma mandisa. Eko bei keswa. Ni hao si hao. Ni kocha langeliche. Sometimes talk also like it. Hey, oh. Diva could get ghost to try. I'm saying my own. I'm saying my own. Hi, eh? What a period, no? Ching, cho, ekem lossy. Chicho show party. So I. She nullets. Oh, baba. Was it okay? Ippy coco. I love this kid.
Yes. I love it on you. Oh. Bro, it looks very nice. And my curls, they're so defined. Yes, manga nagil. It's like it's very much natural. Oh. It's giving. What the fuck, Troy? What the fuck, Troy? What the fuck, Troy? I told you to go to my mama. Back to my mama. It's giving Black America. Oh my god. Oh my god, Troy. What the fuck? Go with your friends. Go play outside. I'm sure I'm trying to choose that video, yeah? You can't see? You can't see? One magic. Udlala kiphi i-channel? One magic. 129. 127. 128. Cha. 1, 2, 3, 4. Akwazi. Where's Shred? Kodwa nje angifuni uqambanga. Badlala kula ma-challenge la. Lasezansi. Lawa ngekho nje 3, 4, 5. Lawa ngekho 161. Mzansi Magic 157. 157. Imoja la. Awekho 327. Tracy Music. Awekho 320 Channel O. Awekho 322 MTV Basic. awekho 337 Junior Kids. Awekho 303 Disney Channel. Awekho 302 Nickelodeon Channel. Awekho 191 SABC 1. Awekho 194 ETV. Nasia, awekho 198 Idols. Awekho 1917 Ibale. Big Brother Channel Mzansi. Awekho 101 Emirates. Awekho 112 Vuzu. Iyo mama ke angisazi. Gawina kazi yona imivuzo. Ibizwa ngani umuntu odriver ikude? Hawu motorcyclist. Udriver babhale Pilots. udriver ikebe, Captain. udriver umkhumbi. Captain isailor. Yini enkulu umkhumba nesikebe? Umkhumba. So yini udriver umkhumbi? Hayi umkhumbi mkhulu. Ikamu Ubani captain. odriver umkhumbi? Captain. Ubani odriver isikebe? Isailor. Nazo. Okay. You ask. Come on. Uculo ubhala ingoma. Siyahlukanisa unyaka futhi. Wasakhona. Nathi sosabili sasikhona lekhaya. Where you be? The sky is gold, it's gold. Ngiyazi ukuthi noma. Athi ngeziklu. Yeah. Before ezaphuma wayomze DJ Sekro. Sindo. Why DJ Smuda. We must It's time to phrase into friends. That's my God. It's time to phrase It's into a friends. friend. But surely, yeah. Okay, last question. I'm so sorry. But officially, this is the last question we have. And mangage amasizini onyakeni and washo. Ngizulu. Yebo. It's our 4. Yebo. Khona ihlobo, Yebo. ubusika. Spring ne-autumn, I doubt it's ukhona. No, kubukhona kodwa I doubt sinegama. Intwasanhlobo noma yini. Okay, intwasanhlobo. So it's spring, summer, autumn, winter. And then it's Dwasanhlobo. Spring ihlobo. Summer, ubusika. No, ubusika it's winter. Okay, spring, ntathakuhla. Ntathakuhla, okay. Ntasakusa. Ntasakusa. Intatha. Umndani womZulu. So Intatha futhi intatha. Intatha so Intatha kusazi ukuthi sanda kusa. Intatha Nhlobo.
Intasahlobo. Itatsanhlobo ngoba phela ihlobo Ihlobo lisame. Intasahlobo. Ihlobo. I-autumn. Lokho orange. Autumn kodwa sekusondela kuyi-winter. Untulikazi. Untulikazi unyaka January, February, March. Intwasahlobo. Ihlobo. Ubusika. Sengathi ubusikazi. Isho yini autumn? Uyishilo kodwa. Lengishilo intwasanhlobo. Intwasahlobo ihlobo obusika umnuko. Ubani? Angazi futhi lo seku orange siyaqhathaza. Seziyaqhatha Okay. Cha, cabanga ukuthi tonight we know this. Ihlobo intwasahlobo. Okay. Ubusika ubusuku. Night. Busuku is night. The busuku that we want is the busuku of the rain falls but of the leaves. The rain is not raining, but the falls of the leaves. They are orange in color and everything is brown. Spring. Wind. Ubukhosikazi. Good. Thank you so much guys for watching. Please don't forget to like the video, share it with your friends, tag us in Ulange. Thank you for watching. Bye. Thank you. Guys,